Siyabonga nonke balaleli nani babukeli egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi wezimpilo zethu. Siyanxusa bazalwane nani balaleli kuzo zonke izindawo enilalele kuzo kuba nithathe amaBhayibheli enu njengamanje nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho sishumayela khona ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi wezimpilo zethu. Kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanofakazi uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi esekunikezela ubufakazi kuba ubuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza eqinisweni nasebujweleni ngobufakazi bakho ukuba nixhumane nathi kule mininingwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address la ungakwazi ukuxhumana nathi khona ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com no my cell phone number, no my WhatsApp number la ungaxhumana nathi khona ethi 066 566 9245 066 566 9245. Izintumayelo nezimfundiso ziyatholakala ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise uhlolisise imibhalo egcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe nokuthi ushareishe ilink nabo bonke abantu baziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi lapho nihlanganyela nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, kuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso ayishunyayezwayo nayifundiswayo ngokwemfihlakalo yemibhalo engcwele izwi lenkosi uJesu Kristu. So ku-YouTube shareisha ilink uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sivumele kwincoko yenkosi umfundisi uMhlengizondi ozosihola ngezwi eliphilileyo. Sheshisani thatha amaBhayibheli bangcwele sihambisane. Amen. Siyabingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu uNemandla onke. Siloke sithule bona ubufakazi ngayo imibhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye ubhabhadiso egameni lika Jesu Kristu. Ayikho enye indlela. Zingakhona indlela abantu abazama ukuzenza, kepha iyodwa indlela eyakuBaba ezulwini. uJesu Kristu okunguyena owanqoba ukufa, wanqoba uSathane. uSathane ungaphansi kwezinyawo zikaJesu. Thina-ke sisasembangweni ukuthi sifinyelele uJesu lapho ekhona ezulwini, oselinde ukuthi abuye azosilanda. Kumele abuye azosilanda. Uyasikhombisa indlela. Kepha kumele uMoses azange ukuya azolanda abantwana bakaIsrayeli. Wakhethwa omunye umuntu phakathi kwabo ukuthi ahambe ahola abantu. uJesu-ke yena ufike wazosihola, waphinde emva kwalokho wahamba wasishiya. Wathi kepha nginishiyi nodwa, ninishiya nomduduzi. Khona-ke lento khona kubantu eyenzakalayo yokuthi uma bekholwa bafuna ukubukeka bebahle, bakhohlwa ukuthi siphila phakathi kwabantu abangakholwa. So awukwazi ukuba muhle phakathi kwabantu abangakholwa. Kepha imisebenzi yakho emihle efakazela ukuthi uNkulunkulu uyaphila kuwena, ngokuba siyahlolwa ukholo lwethu phakathi kwabantu abangakholwayo. So uthi umbhalo right lapha kwincwadi yaJohane sahluko 15 kusukela kuverse 18. Uma izwi linizonda, mawucabanga yini labantu abantu basindisiwe bese emva kwalokho banqaba izinto ezingafuni uNkulunkulu phakathi kwabantu abafuna ukuthi benze lezi zinto lezi khona bezobonakala beyingxenye yomndeni noma yabangani abathize. Okusho ukuthi uma cekelele
wena njengokusho kwembhalo sikhulume ngendaba yemidlinzo. Imidlinzo kahle hle bazalwane thina sinamandla okuyinqoba. Kepha siyazinikela futhi kuyona ukuthi sigcwalise imidlinzo emibi noma imidlinzo yethu yokuzicabangela. Uthi omunye umbhalo futhi kwincwadi yamaHubo osahluko 1 kusukela kuverse 1 icasha ukugcina kuverse 3 noma kuverse 4 noma verse 3, right? Ngifuna ngifundele futhi ukuze understand ukuthi uthini uNkulunkulu. Incwadi yamaHubo isahluko sokuqala ivesi 3. Unjengomuthi otshala kusukela kuverse 1. Ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zababi. So understand ukuba umntwana kaNkulunkulu wena kuneseluleko esilungele wena. Lesi abantu abangasifuni. Uthi uJesu ke uma izwe limizonda ningakhathazeki ukuba nami lingizondile. Thina sishumayela into eseBhayibhelini. Mina bengikhuluma bengaqala kade ngikhuluma vele ngikhulume ngeBhayibheli. Bese ke uSathane osenqobe inhliziyo yomuntu othi uyakholwa. Ngoba uthi naye uhlanganyela nabanye abantu basindisiwe noma bayakholwa ngokuba thina abantu sithi sisindisiwe kepha kuyona inkonzo noma inkolo yabasindisiwe. Inkonzo yensindiso. Insindiso evela ngezwi. Bese sifakaze thina singofakazi ngokholo lwethu ukuthi sisindiswe kwini. Ngokuba angithi akuyona inkolo yabantu abasindisiwe ngokuba wonke umuntu angathi usindisiwe kepha bese angabi nabo ubufakazi. So wena ufakazi wensindiso kaJesu inkonzo noma ukholo noma ibandla uJesu elakhe yalezothi. So uma uJesu kuthiwa unikwa amandla onke uvela ukuthi uNkulunkulu lo indodana yami engithokozile ngayo. Uthokoze ngendodana akasho ukuthi amadodana ami uthokoze ngendodana. Ngesikhathi ethembisa uAbraham lesithembiso naye wenza isithembiso ngendodana. Uthi kuzala uIshmael athi cha kuyena ngokuba akazalwa ngokwesethembiso. So silinde thina isethembiso siphila ngani ngesethembiso. Lokhu ukuthi uJesu uyabuya isethembiso lesakithi yokuba lo Jesu kwakumeleze kwakuthembisiwe. So abantwana bakaNkulunkulu baphila ngethemba and ithemba lakho alisahambi ukuthi wena fanele uze kuNkulunkulu nesilwane ukuze uNkulunkulu abone ukholo lwakho. Kuthiwa inhliziyo yakho ekusondeza noNkulunkulu ngokuba singaba ngaka la endlini. Kepha uma izinhliziyo zethu zingasondele kuNkulunkulu akuyona i-competition nokumncintiswano ukuya kuNkulunkulu. Ubuya kuNkulunkulu ngosizwe lakho nangokubaluleka kaNkulunkulu empilweni yakho. So lento le yokuthi ume wedwa njengoba nje ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zababi. Uma wazi incwadi yabo neBhayibheli bazalwane akulona umhlobiso. Akayi ukuthi mhlambe umlingo ukwazi iBhayibheli ukuchitha isikhathi noNkulunkulu. So uma wena ungenalo izwi noma ke kuthiwa awulazi izwi mhlambe njengoba ngilazi kepha ukuba nje sebandleni abantu abaphila impilo nokuthi baphile ngezwi. Iseluleko sikaNkulunkulu uyasazi. So kuyisibusiso kwena ukuthi bathi bekhuluma ukuphambene wena wazi iseluleko sikaNkulunkulu bese ume kusona. Ngezona nto leyo kufanele. Ongene endleleni yezoni. Awumi endleleni not ukuthi uma endleleni mhlawumbe uvibezela izoni. Ongahambi nabantu abaphambene ngokwenqubo siko lempilo ngokuba phela khona ukwahlukana kunezigaba. Angithi noma soke sithi sibababi mesikhuluma lezi zinto lezi kepha siyakutshela nje ukuthi njengoba kukhona amaRoma khona amanye amabandla kuthiwa amabandla ogospel bani universal churches amabandla lawo asebenzisa lencwadi le. Bese kuba khona lezi zinto ekuthiwa izibonakaliso abathanda ukuzenza nokwenza izinto ezizophatheka zibe yigugu ngaphezulu kwezwi. Wena ukholwayo kuthiwa izwi kaNkulunkulu lingamandla kulabo abakholwayo kepha lingukubhubha kulabo abangakholwa. Ngokuba uNkulunkulu ufuna abantu abazothemba
izwi ngaphezu kwento uNkulunkulu angakunika yona. Ngokuba bese sikhuluma ngokuthi abantu uNkulunkulu wayethi abaphume negolide nezitsha ezinhle. Abantu baphendula izitsha ezinhle negolide zaba yibubona. Baze benza izinto ngezandla zabo ezokwenza ukuthi babone umsebenzi wezandla zabo umuhle bakhonze wona. Ngizothini? Ukhonza umsebenzi wezandla zakho ngaphezu kwezwi. Bese izwi lingabi nawo amandla. Amanzi adalwe uNkulunkulu. Izihlahla lezi zidalwe uNkulunkulu. Lokho kwenza lezi mpahla lezi kuyatshalwa bese kuyenziwa ugcine kuphephume u-14 umndwami. Bese bakhona abantu abakwazi ukudesigna. Ngesikhathi sikaMoses esentabeni uNkulunkulu ukuthi ubeke ukuhlakanipha phakathi kwamadodana ngisho kaDani anobuchule ekwenzeni izinto ngendwangu. Labantu banesiphiwo sokwazi ukwenza izinto. Lithi-ke izwi-ke kwincwadi yaMshumayeli isahluko 7 verse 29 uNkulunkulu umuntu wamenza waqotha. Kepha umuntu wayesezifunela amacebo akhe, walandela ini amacebo akhe. Sikhonza imisebenzi yezandla zethu kakhulu. So umona-ke uvuka kanjalo umona. Uma ibandla livuswe uwena ulenza elakho. Kepha uma ibandla uthunyiwe uNkulunkulu wena ufuna ukuqasha kuvela uNkulunkulu. Kepha uma ufuna ukuziveza wena yabona mawushumela uJesu ngemizwa, awushumela uJesu wasezulwini. Ushumela uJesu ozoba uqhekeko nenzondo phakathi kwabantu. Yiloko ngisho into eyodwa mina uJesu into angitshele yona ukuthi angitshela abantu ukuthi uJesu ukhona. Kepha lokho kwangasho ukuthi ngizofika ngithi hayi uJesu ukhona bese ngihamba. Ufika angitshele lokho ukuthi angihambe. Usho ukuthi lokho ngakubona hayi ukuthi into engithi ngane wena mhlawumbe ngiyazi ngenza umfanekiso. Ngaba nephupho. Ngikamanje uJesu kwaba sengazi ukuthi kunesimo sokuwa kwamakhe avuthayo. Kepha lamakhe asazongeza ngathi ahambo lwakhe. Ngilapha engangihlala khona e17. Ngiphume ngibe emnyango ngiyabuka ngathi umhlaba uyabhubha. Kuwe ngathi kungamakhe nezigayezi bekuwa kuyashisa. Kuthi bese kusondele la onqenqemeni lomhlaba bese kuqale kumlotha. Uyeke ukuwa lamakhe la. Ungazi ukuthi kuwa izigayezi zezulu. Lonto leyo ifakazelwa yizwi ukuthi uJesu meseza uyonyakazisa okusezulwini. So uthi nezinkanyezi ziyowa kwakuba-ke izinto njengalezo. The bese kusondele ngasemhlabeni kwangazi ukuthi kuwasekumlotha. Lo mlotha bengucosha uthatha umentshisi nguqhwiza. Ngithathe umentshisi uma wami kade bhema. So nakulaso sikhathi leso ngazi ukuthi uma ukhona ke kusashona. So mengithatha umentshisi wakhe uqhwiza le nto vele ivuthe le nto. Meyivutha le nto le bese ke emva kwalokho lithi izilaphi isikhathi sikakufiki. Ngisasho njalo bese enhlizweni yami kufike ukuthi kwenziwa yini abantu ngoba ngasikhathi ngiqhwiza le nto le kwangathi yavutha kwase ukuthi enhlizweni yami isikhathi sikakufiki. Kwase umama ethatha umentshisi waqhwiza. Walayithi ugwayi wakhe. Kase kuthi kumina ke kwenziwa yini abantu bangabuzwa ngathi ngikhuluma naye. Ngathi ngisasho njalo kwangathi kunezwe lithi naku uJesu ngathi ngijima ngekamerweni ngivula iwindi. Mengivula iwindi ngithi ngivula iwindi ngizibone sengiphambi kwalo muntu. Kunabantu abaningi esikele nabo. So lo muntu lo akazi ukuthi ngazi la iphethe ayiphendule ibe amakhanda akathi awegolide. Bese emva kwalokho athi hambani lotshela abantu ukuthi uJesu ukhona. Bese ngibheke mina labantu abamlandelayo ngithi ngifuna ukuze nathi ngeke uzuze nakini ungakuqeda umsebenzi. So ngiyahamba ngiqhakaza ngemumva nabantu baningi bamlandela lo muntu bahamba naye. Mina ke ngiyahamba ngingena lapha e17 ngihambe ngitshela abantu lokho engikusho uJesu ukhona. Abanye basukume ebhedini bayamlandela ngoba ngimthume ebantwini engathi ngiyabazi. Bese bengilandela abanye ngihlala nomgaqweni baphethe ubhiya baphethe impese baphethe izibhamu bamile emgaqweni. So mina ngihambe ngisho lonto la sengiqhamuka lela nqamuka khona iphupho. Ngizama ukumchazela bazalwane ukuthi uNkulunkulu bekuphathisa uyakunika lokhu enginako amandla kaNkulunkulu. Akafuni ukuthi ke ngizibonakalise mina. Abantu babona mina
kepha labo ababiziwe bezwa uNkulunkulu. Njengoba noJesu wayekhuluma nabaJuda uthi mina nahlulela ngenyama. Usho njalo kwincwadi yaJohn sahluko noMjohane sahluko 5 lapho kuverse 28 bengaphosisi. Kepha-ke ngifuna ukuveza lento ethi-ke uma uveza uJesu njengoba enjalo, awuzami ukummixa uJesu nawe khona wena uzobonakala mhlawumbe ulingana noJesu ukuba noJesu lithi iBhayibheli phakathi kwabantu wazenza inceku wathoba. So thina into esishayayo kakhulu ubona abantu beshiselwa ilukuluku livuke, umuntu angakwazi ukuthi ahlaliseke uma izwi lifika kuyena lizomtshela ukuthi lento osuzenza yona uyona. Ibandla akulona laba Roman Catholic Church noma lezayoni, ibandla elikaJesu. So into ezokuthi thina singazwathi sisodwa ingenxa yabaholi abathunywe uSathane abafuna ukuthi kube khona amaqembu engathi amaqembu ebhola noma epolitics. So manje bekwenziwa inkonzo kuthiwa lena-ke yamakhatholika amahle, lena-ke yabazayoni amakhulu, lena-ke yabangcwele. Leyo nto leyo kaSathane. Ukuba iBhayibheli lithi masibe lizwi linye. So uma sesixabana ezwini ilapho khona-ke sekucaca ukuthi asikho munye izwi. Khona abahamba ngezinkanuko nangemizwa uma ushumayela ivangeli kulimale umuntu ozitshela ukuthi nomfaka ukuthi amen avele athi nya. Yayizolo nto leyo. So uma utshela abafundisi ukuthi mabaye kuba izinja kuthiwa wena uyentelela wena uhlonipho waphela vele abantu abaxabanisa abazalwane ubantu abaholi. Ngoba umholi ufaka lo moya ukuyela kubantu utshale awufaki uzujule ukuze abantu bangeke basanisa izwi loba kuthiwa-ke wena memezela kanjani izwi abantu bazoloke bethi becabanga umfundisi wabo. Cabanga yini umfundisi wabo? Ibandla lami yindaba nje wena ukhulume kabi ngamanye amabandla lalela. Angikhulumi kabi ngamanye amabandla, ngikhuluma nemfundiso. Mina bengiqala kule weekend noma kuthatha ukuzwa ukuthi uMaria ilaka uNkulunkulu. Hawu hayi khangana yena bithi sisayagezana shayini yaza mshisela kuvuka ikhaya uthi akusukume ngithi khaya nomanga kuthiwa abahambe akahloniphi umfana. Kanti abantu bafakwe umoya kukhulekwa ku-Ana akukho leBhayibhelini ekuthiwa sikhuleke kuyena. Kubizwa uMaria oxobileyo akekho eBhayibhelini. Oxobileyo yabona uMaria ukhona uMaria, kepha oxobileyo akekho eBhayibhelini. U-Ana oxobileyo akekho eBhayibhelini. U-Ana ukhona kepha akaxobile. Bese kuzoba yini cha mina bazalwane ayikho engayimina ngiyakaphelisisa ngoba uNkulunkulu izwi lakhe lifakile kubili. Mina ngitheleni but into mengeyona yona akufanele ngithi ngizenze umuntu ongazi ukuthi ngiyavumelana bese kunokusile kubala hayo zalale nje asinahlulelana umuntu akahambe ngenkambo yakhe ayikho lonto leyo. Lithi izwi kumele bavalwe imilomo. Ayikho into enjalo bright eBhayibhelini. Bamele ukuthuliswa. Lithi-ke lokho kwenziwa abantu kufanele ukujaluka ukukhanya. Uma lithi izwi-ke uma ukhanyisa isibalo sifaka othini usibeka phezulu abantu ngeke bakhanyele yini. So kunokwenzeka ngithi ngazi izwi kaNkulunkulu bese kunokuhlala ngathi angiboni ukuthi hayi uNkulunkulu uzahlulela. Yabona umuntu ozosukuma athi noma ezobeshumayela athi-ke hayi umuntu akabheka inkambo yakhe. Lo nto leyo kusho ukuthi khona lesihambi kahle khona ezweni. Mina ngithi lithi iBhayibheli wena uthini wena? Bese ukhuluma ngobuhlungu benhliziyo yakho ngizokuhleka. Bese ngithi-ke ongiqalekise kuphela ubiza uNkulunkulu wakhe angishaya. Khona uzobonakala ukuthi ubani ubiza uNkulunkulu ophilayo. Wena ulwela ukuthi mina inhliziyo yami ibuhlungu, mina ngilwela inhliziyo yakho ukuthi ikhandwe. Ngokuba yini iqiniso kaNkulunkulu kufanele lesilungise thina. Kepha thina ngenxa yokuthi-ke sesibambelele ezintweni eziphathekayo sibona ukuthi amabandla awethu bese-ke emva kwalokho sifune. Ngize ngasho kanti mina yazi into kwenzeka ukuthi gcina sesiyahwebhana ngezwi ngenxa yokuthi omunye izwi melifika lizomlungisa yena uyanqaba.
ingakho uJesu lapha kwincwadi futhi kaJohane isahluko 3 ekhuluma noNikodemu athi ukuthi usahluko 3 right verse 11 Ngiqinisile ngithi kuwe sikhuluma esikwaziyo sifakaza ngesikubonileyo kepha anibabukeli ubufakazi bethu xa nginitshelile okumhlaba kanakholwa ningakholwa kanjani uma nginitshela okwasezulwini na? Yebo, akakho wenyukela ezulwini kuphela yena owehla ezulwini indodana yomuntu. Ohlala ezulwini yena owehla ezulwini akekho sekwaphuphuka wezulwini. Indodana yomuntu njengokuba uMose waphakamisa inyoka ehlane. Manje bazalwane ngicela ukutshela ukuthi uMaria wazala uNkulunkulu. Phela ngikusho njalo kuthiwa Maria lina kaNkulunkulu. Futhi uMaria wazala uNkulunkulu. Ngisakholelwa le uNkulunkulu ozele. Yile ngifunayo uNkulunkulu ozele. Bani awoqe uMose waphakamisela inyoka ehlane kanjalo indodana yomuntu imele ukuphakanyiswa. uJesu kumele aphakanyiswe. Ukuba yini? Yiloyo naloyo okholwa yiyo abe nokuphila okuphakade. uJesu kumele aphanyeke lapha esiphambanweni. Bamthathe bamgqibe lapha bavale ngeke. Bese ngosuku lwesithathu wavuka ekufeni. Bese afike lithi iBhayibheli wafika wahlala nabapostoli nabafundi bakhe izinsuku eziwu40. Ebafundisa izinto zokubuso. Wayesekhuphuka wahamba nabo eBhethani. Wafika wabatshela ukuthi ngithe hlalani nilinde eJerusalema. Nizokumbathiswa umoya lo wesifiko sikaMoya oNgcwele. Bese ethi wavula izandla babusisa. Wase kuqhamuka ifu limhlangabeze. Ngabe ezulwini kwangena inyama negazi yini? Ngabe ezulwini uJesu wahamba inyama waphaya beziveza phakathi kwabafundi bakhe. Uthi ke bhekani anayi lithi anibheke inyama negazi ayinaso lesifanekise enginaso. Kepha manje inkinga uJesu uvala iminyango yonke namawindi. Uqhamuka phakathi kwabo esikhaleni. Athi ukuthula makube nani. Ngabe kusaba uJesu osenyameni yini? Ithi kuze phela kuvele isihlahla noma isihlahla sombila. Kufanele ukukhozo olulodwa. Uthi qo lugqitshwe. Linethe liphunde ngaphansi bese ngokuqala likhiphe lembewu bese likhipha lembewu bese likhipha isihlahla qale kuvela amandlela. Bese ngokukhulu kube isihlahla esiphelele. Bese sikhipha izithelo sikhipha ke isikhwebu esineziphozo eziningi. Kepha kuwo kodwa kwase kwavuka kwasethe sekumile kwase kuba kuningi. So lo Jesu ke ukukhazimuliswa kwakhe nokuthi sibukele kuyena akubuki umuntu oyedwa kwavuka umuntu oyedwa kepha ngaye kwasindiswa abantu abaningi ukuze kuphume lezi mpawu eziningi bekumele ukukhozo olulodwa. So uyabona ukuphila kwethu uJesu kuyilento le ukuthi thina kwakumele naye aphanyeke lapha phezulu njengoba kwenzeka kuMose. Manje ke leyo nto kaMose yadlula kwasikuvela kuJesu. Qhubeka bright kulento engifuna ukuyiveza ngale ncwadi. Kanjalo indodana yomuntu imele ukuphakanyiswa ukuba yilona loyo ukholwa yiyo abe nokuphila okuphakade. Ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuba yilona lo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Ngokuba uNkulunkulu kayithumelanga indodana ezweni ukuba yahlulele izwe. So uma uphikisa amanga wisitha kubantu. Uma ukhuluma iqiniso umumbi bantu. Abantu bayawathanda abantu. Bayathanda ukududuzwa. Entweni vele bayiyona. Qhubeka. Ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuba yilona loyo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Ngokuba uNkulunkulu kayithumelanga indodana yakhe ezweni ukuba yahlulele izwe kodwa ukuba izwe lisindiswe ngayo. Okholwa yiyo kahlulelwa. Uma ukholwa kuJesu mzalwane
kukhona lento athi uJesu labantu bangikhonza ngezindebe yakithi. So khona ukukhonza uNkulunkulu ngezindebe wena uyazilahla. Kepha uma ukholwa ngenhliziyo yakho uvuma ukuthi uJesu wafa wavuka futhi uyinkosi, kunawe ufuna ukufana nobani? Naye uJesu. Yakithi ukuthi imfundiso kaJesu eyenza ukuthi abe sesiphambanweni bese ngokwaloko aphinde angene ethuneni bese avuke. Iyona lo efunayo mzalwane. Amanzi akusisiwe ngeke azakwenzela lokho. Izintambo lezi ezifakwe esinqeni ngeke zikwenzele lokho. Amafutha usisomfundisi akudayisela wona ngeke akwenzele lokho. So yini ebalulekile ngithi into efunakalayo kubazalwane izwi leli eliyindlala kakhulu njengamanje. Izwi kaNkulunkulu limuncu kubantu abangakhona. Bengithi nje mawuthatha ushukela uthathe nesobho endlini engcolile uchithe ehlobo nemvuthu zesinkwa chithe qala ubone impukane qabuke futhi nezintuthwane ziphume. So lendlu le igcwele izinto uyazazi impukane ithanda into engasile. Impukane uma uyidlile nawe uyenyanya uyayazi iyahlala emasibeni. Uyayazi ukuthi yasifica isilonda isigumbe. So manje bese ubona impukane zingaka ayinyanyisi loyo nto leyo endlini yakho uqinile bese ubona lokho wachitha ngamabomu noshukela konke ngene. Ivangeli lamanje ke bazalwane linjalo. Lokho okumfundisi okugcwele imfundiso ebolile okusebenzela okwakho uSathane kungcolile ngaphakathi. Eyonto leyo lisho njalo eBhayibhelini lithi kungcole unembeza wabo. So nengqondo yabo nesenzo sabo nemfundiso yabo ibolile bafundisa abanyana. So abantu bayawathanda abanyana, abantu bathanda ukudla, badle utafulele kubizayo kanti badle emgqomeni. Badle emgqomeni. Kuthi ngavuleka amehlo besabona ukuthi kaze ngazitshela ukuthi ngidla kahle kanti ngidla emgqomeni, ngidla amanyana. Imfundiso engeyona kaJesu ibolile iyanuka. Umzalwane la kuhlanziwe khona bese kuhlanziwe kuba clean. So nalomuntu lowo ophila lapho uwenza ngakho konke okusemandleni ukuthi uma endlini yakhe abantu angayiqondi uyagijima uyothatha into yokusula asule. Uma khona abekadedla wasiwasha isitsha wathi wabheka khona okusalile uyasithatha isitsha ahamba ayosigeza. Futhi insipho uyayifakisisa akafaki insipho afake insipho encane enze ukuthi onke insipho bese emva kwalokho isitsha sisale namafutha. Wena uzodlisa isitsha lapha sisachitha amafutha okudla okudlulile. Okusho ukuthi kanjalo umuza uNkulunkulu awuthi izwi loNkulunkulu uzalisebenzisa kancane khona nje ngeke liphele. Izwi loNkulunkulu lifuna ulibhida wena. Fake njengoba usuhlanjwa nje wena ugeza inhliziyo yakho ukuthi ihlambuluke. Ingakho lithi ke kulabo abahlambulukileyo bonke kuhlambulukile. Ngokuba yini? Uma uJesu efundisa abafundi bakhe lenkonzo le ekumele niyazi bazalwane. uJesu ayifundisa abafundi bakhe. Ngesikhathi sesidlo sakusihlwa sebeqedile. uJesu uyakhumula impahla yakhe egqokile athatha ithawula aligaxe bese athatha amanzi awabeke endishini noma esitsheni aqale kubafundi bakhe abageze izinyawo bese athi bese fika kuPetru athi uPetru Nkosi wena ufanele ukugeza izinyawo zami. Athi uJesu uma ungayenzi lenkonzo awunasabelo kumina. Bese athi ungagezi inyawo zami geza nekhanda lami. Athi ke lo ugeza izinyawo ugezwe konke. Kadingi lutho kuphela ukugezwa izinyawo kepha inkonzo isho ukuthini lenkonzo le yokuthi abantu bageza izinyawo. Nina ke nigezekile. Ngezikile
le ukuthi lima ungalimi njani incwadi le. Njengoba sigezana izinyawo. Uma mina ngibona ukuthi ayigeke mina umngani wami uDlamini so ngizogeza izinyawo zakhe yena yedwa uzogeza zami izigeze zakhe ayisebenzi kanjani. Le nkonzo le bright ugeza izinyawo zakho mina ngigeza esikaDlamini uDlamini ageza esikaJajo kanjalo ngoba yini inkonzo lekhombisa ukubumbana nothando. Ingakho kuthiwa masiyenze mhlawumbe bengayazi le nkonzo kumele siyenze ukuthi sigezane izinyawo ngokuba siyahlambuluka nakhona futhi ngoba kuthiwa mawugeza izinyawo uyakhona but waqala wathi we izinyawo zalo umuntu zinje usuka mehlulele lo muntu uyisoul. Yabona uJesu uzokula into ethi impakazi uthi lena ekhula kakhulu ukuthi ayigeke nje mina angifuni nje ukuhlala nabantu abanje. Akukho ukuthi njengoba ethi ubusisiwe ongahambi ngomyalelo wabantu ungahlala nabantu abezinto engalungile kepha ungadlinzi ngezinto abazenzayo. Ungathathi izinto abazenzayo usizakale ngazo bese emva kwalokho leso sinto sibuphila kwakho ngoba iBhayibheli lithi kepha umuntu kaNkulunkulu uphila ngomthetho kabani kaNkulunkulu adlinze ngawo imini nobusuku. Okusho ukuthi le ethi mina indlinzo yethu singakwazi ukuyilawula. Izwi kaNkulunkulu liyindlela. Ike ngithi mhlambe ngisebenzisa ifoni yami ngizwe sengibuka enye into ngithi ayabona into imoshela isikhathi. Lokho nje uNkulunkulu uyakubambulela ulethe imoshela isikhathi. Bese kube nzima ukuthi uloku ufunda izwi. So usathane uyakwazi ukuthi inyama yenze ithole intokozo ngezinto ezingenanzuzo kepha ezijabulisayo. Usathane uyakwazi ukuthi asebenzise inyama ngezinto ezingenanzuzo ezijabulisa inyama kepha ke zikulibazise. Uthi uma ucabanga ngeBhayibheli uthi ngizolifunda sengilala. Yebo lonto leyo uzofunda nini sengilala. Could vele ungafunda ivesi noma incwadi yonke bese kuvele futhi. Lento esho uNkulunkulu ukuthi idlinza ngomthetho noma ngezwi lakhe ubusuku nemini. Akusho ukuthi njalo ihlezi kweli iBhayibheli befweni. Kepha the more ufunda iBhayibheli kakhulu the more likulawula nemidlinzo yakho ngokuba lezi zinto uNkulunkulu azifunayo ilezinto wena ufisa ukuzenza ilezinto lezi iBhayibheli lokho likhuthaza ukuthi yenza lokho. Kulula ukuthi umuntu ahlokoloze nawe bese umhlokoloze ukhohle ukuthi litheni izwi bese nawe ubandakanyeke esenzweni sokuthi wena uzobuso wani uSathane. Ubuso uSathane mzalwane akuthathi nje ama second ngokuba ukwenza into encane ezoqhelelanisa. Ukuza kuNkulunkulu futhi akuthathi into engakanani isikhala lesincane. Uma siveza le uNkulunkulu uthi uNkulunkulu ophuzayo udini kepha futhi uyashesha kwenza njalo uthethelela. So kunokwenzeka wena inhlizweni yakho ungafuni ukuzithethelela bese usuvumile uNkulunkulu ubambe lento leyo ukuthi wena uNkulunkulu akakuthetheleli ingakho kwenzeka u1 2 3. So ekuvumeni kwakho isono wangabe wena wasifunza uhlelo uNkulunkulu walokudlinza ngento yenzile. Lento yenzile uSathane usethola indlela yokumangalela ngayo. Ngakho ke nawe manje sobambelele kulento leyo ukuthi uNkulunkulu akangithetheleli uNkulunkulu uyangithetheleli uNkulunkulu mina nje akufanele ukuthethelele. We understand ukuthi wena vele suyazilahla sawuyenza noma ngabe yini kuleso sikhathi engeke isakusondeza uNkulunkulu kepha izoqhelelanisa noNkulunkulu. So lento le ukuhlambuluka ukuthi uma ukholwa lento yokukholwa noma ngabe uthi uqhuzukile wakho kufanele uhlale phansi uthi hayi ke kulungileke ngeke ngisaduka lutho. Thiwa siqinisa amadolo axegayo lezandla ezilengayo ukuze ke sikwazi ukugijima ukubambisana nokubambelela. iBhayibheli likhuluma ukuthi khuthazelelani nikhuthazane niyalane ngoba lifuna ukuthi thina abantu sibambisane ebungcweleni. Bethiwa vuma izono zakho komunye awuhambi lokuvuma izono zakho ngabona abantu. uNkulunkulu uyakhuleka ukuthi akunike abazalwane ukuba umzalwane omnika uNkulunkulu ubhuti wakho kumoya ongeke azathathe into
omtshela yona eyenzakale kuwena asizakale ngayo bese ahambe etshela abantu abantu. Kuyaphi umzalwane uthi asikhuleke. Thiwa indaba yomuntu esifubeni sesikula ifana nomlilo. Umlomo wakhe uyashisa ukuba lezi zinto azitshelwa abanye abazalwane bevuma izono zabo yena lento iyamshisa bese ehlangana nabanye abantu ufuna ukuba muhle ngabanye abantu. Lento yokungcwele-ke ngithi bengibheka sengingedwa ngibona ukuthi cha akudilwa nabantu ozobaqalaza wena kuba ngesikhathi uqalaza abanye abantu wena uyasikhumbula yini? Cha, ukuba wena sobheka abanye abantu ukuthi benzani. So mekukhuluma ukuthi asibe abazalwane abayisibonelo nabakhayisayo masibe ngabantu ababelizwa izwi balenze. Uma ukhuluma nomuntu ukhulume into oyaziyo ukuthi iyakusebenzela khona naye ezobona ngokuba wena uyisibonelo ngokuba njengoba incwadi ithi wena othi abantu abangantshontsho uyantshontsha, wena othi abantu bangaphili wena uyisiphile, uthi abantu bangakudla ukudla kwezithombe kepha wena uyathatha iqatha khona benganakile abantu. So bezisibonelo bathi fana nebhodi-ke elikhomba endaweni ethize kepha kuwe uyazigcoba wena uphise usishaya ngesando uyazigqiba wena kepha uthi abantu hayi ubani lapha kuJesu kepha wena ufuna ukuya kuJesu. Hallelujah. Ithi incwadi bright lapha kwincwadi yaJohane isahluko bekubani wa 13 ngifuna le ncwadi isahluko 3 bright isahluko 3 yebo okholwa yiyo kahlulelwa ongakholwa usahlulelwe lokhu engakholwanga ongakholwa uselahliwe lokhu engakholwanga yini akakholwanga egameni lendodana. Uthi omunye umbhalo wazalwane sekufika le ncwadi le ngokuba iBhayibheli yavela kumnandi yahlanganisa yonke. Lapha kwincwadi yabaRoma sahluko 11 lithi labantu laba babethiwa abangamaJuda bona uJesu uthi mina ngumvini akithi. Uthi yena ngumvini ubaba uyena onakekela umvini akithi. So le nyama ke uJesu iyona le nyama engumvini ngokuba nathi wathi uLemukhu uncwadi kaIsaya futhi nayo uthi uNkulunkulu wakhe umvini. Isahluko 5 njobe ethatha abantu lapha wahamba basala phaya eJerusalem bafana nomvini yena ubanakekele ngezwi. So noJesu usho-ke loyo ukuthi ke mina-ke ngumvini ke manje ngoba kusenyameni. Njengoba kusenyameni nje ubaba umoya iwona onakekela ini umzimba womuntu nabantu bakhe. So uma-ke mina-ke ngiwumvini ngifuneke ngiphume amagatsha. So uma kuphume kumina amagatsha angafuni ukukhipha amagrebhisi ngiyawanquma walahlela phaya. Bese kuthi lawo magatsha lawo akhipha izithelo ngiyawanakekela athi ngiyawacwelisisa ukuze izithelo zakhona ziphume zibe ningi. Hlalani kimi nami kini. So umzalwane uhlala kuJesu akahlali kumfundisi akahlali futhi egameni lebandla. Uhlala kuphi kuJesu. Uma uJesu ngenaye izinto zikaJesu ziyakulimaza njalo ngokuba zilo nale mphakamo nanesolo nalomoya nanenkani okutshaliwe ngokwakho enhliziyweni yakho uSathane. So njalo izwi loNkulunkulu elifika kwena libambulaka. Amen. So uma ngibuya le ncwadi yabaRoma bright ifuna ukuvezela abazalwane lento le ufuna uNkulunkulu bayibone. Lapha kule ncwadi le yabaRoma sahluko 11 awuqale from verse 5 mangaphosisi. Kanjalo kukhona nangalesi sikhathi samanje insali ukhona ukhetha komusa insali ucusali ngoba ukudla isiko siphelele kwasekusala nje iChrist noma kwasekusala izimvuthu ngoba phela yakubheka nje ngitshele mina lithi iBhayibheli abahamba le ndlela ebhujisweni baningi lithi akhulume ngabantu abangakholwa
ukhulume nabantu abakhulumayo futhi kepha izwi abangafuni ukuliphila. So lonto yenza ukuthi nabo babalwe nabantu abazokulahlwa. Yezo lonto leyo. So kunentsali njengoba uNkulunkulu ekhuluma futhi nobani no-Eliya lapha esethi uNkulunkulu kusele mina ngedwa bonke abaprofeti bakho bafile sebefuna ukungibulala. uNkulunkulu amkhombisa izibonakaliso. Bese emva kwalokho lithi kulezi zibonakaliso kwaduma izulu kwadlula umoya onzima ejethu zobona uNkulunkulu kwaseqhamuka nomlilo. Kepha lithi iBhayibheli kwadlula konke lokwaseqhamuka izwi elincane. So ngithi bazalwane umoya ongcwele uyakhuluma nawe. Akakhulumi njengoba belindele. Akithi lapha ehlala ukhumbula ehlala. Ebalanda eGibhithe. Ubabeka lapha entabeni yaseHoreb. Bese ngoba uMoses athi abame ezansi kwentaba. Bese lapha kuguqubana izulu kushaya umlilo bese kuphume izwi elenza abathi cha Moses asifuni ukuzwa le ndaba thina sizizwe. Akube uwona ozokhuluma noNkulunkulu ngoba basaba ukukhuluma kwaNkulunkulu nabo. But manje uNkulunkulu usekwazi ukuthi njengoba uJesu efika, uJesu ukhuluma izinto ezinamandla kepha akakhulumi njengoba uNkulunkulu ekhuluma nabo ehlala. Ukhuluma nabo ngomlilo ehlala yakhumbula. Uyabashisa ngomlilo bakhona abuvule umhlaba kuyo umhlaba. Khona bashawa izinyoka. Yini uNkulunkulu lento ayeveza kangaka kusho ukuthini lo phawu lomlilo nezinyoka na ukuthi uNkulunkulu akasifuni sona. Labantu ababehlela lezinto lezi ezazibehlela njengoba kuthiwa babekhonona njalo bathi bezinyama isagcwele bazinyeni bashawa ukufa. Befuna nini? Befuna inyama. Kuthiwa nathi ke singabe ngabazalwane abanjani abahlezi becomplaina njalo. Ngifuna ukuveza ukuthi uNkulunkulu isono akasifuni kanjani. Ukuthi ukhulume ngezwi elikhulu noma ukhulume ngezwi elincane. Kepha isono akasifuni. Uthumela abaprofeti athumela abapostoli ekela ukuthi abantu bahlukane nezono. Abanye abaprofeti indlela abashumayela ngayo indolaka. Abanye bakhuluma nje ngendlela kepha bakhuluma izinto ezinjani ezinamandla. Bakhuluma lezilwini kodwa baphikisana. So njengoba kukhona insali yilabo abakhethiweyo awuzikhethi wena umusa wena bese wamnyela ukuba ivangeli lomusa selihambisana nengcebo manje. Akusakhulunywa ngomusa ukuthi lithi iBhayibheli uma safa baqondana nesono kumele siphile kusona uma ke sithola umusa kaNkulunkulu. Ngabe kufanele siqhubeke siphile yini esonweni? Khana kanye. Uma sithole umusa kaNkulunkulu kufanele yini siqhubeke siphile esonweni na? Khana kanye. Ngoba uma sifile maqondana nento embi ukuthi uma ufile maqondana nokwenza isono singabuye sihambe kanjani kusona? So amabandla namhlanje akhuluma ngomusa ukuthi uNkulunkulu nje siphila ngaphansi komusa. Mzalwane ungenza noma ngabe yini, ungaba isitabane, ungazikhipha lezisu, ungaphila emjolweni, ungafeba, ungazihlobisa noma kanjani, uphila ngaphansi komusa. uNkulunkulu wazi inhliziyo yakho. Ampheli vele uNkulunkulu wazi inhliziyo yomuntu. Inhliziyo zethu ke bazalwane njengoba lekufunda umfundisi ethi uyayithanda le ncwadi yaJohane 15 verse 18. Njengoba ethi akubona ukuphuma kuphi ayabona okudliwayo umcolisayo. But njengoba ethi ke futhi uJesu lapha kwincwadi yaJohane 7 niyababona ngani yezithelo. So inhliziyo yakho megcwele uSathane akudingi ukuthi mina ngithi hayi wena uSathane ugqoka kanje mina fanele ngoba lithi iBhayibheli uzobabona. Lithi ungumlahle uzela ungalahli. Kapho uzombona ngezithelo. Umfundisi wamanga umbona ngezithelo. Uyena ke ethi ngitshela ke mfowethu. Hayi umfundisi wayiphela angidlala nofundisa ngithi sonke siphethe induku. So ukuthi uphethe uMoses wayenikwa induku ngithi. Befika lapha khona izangoma lezalusi. Bezifika lapha izangoma lezalusi uMoses uphosa induku yakhe lezazi. Siphosa induku zaphendukile yonke phela Moses ishokoloze zonke yazigwinya. Glory! Jesus Christ. Moses yazigwinya zonke. Uma uphethe izwi kaNkulunkulu ukhuluma nabaprofeti bamanga basala badengile nenhliziyo zabo ekhamsini Baba inkuni. uba uNkulunkulu siyakukhombisa ukuthi nina alihambi nami
You understand? So angidili mina nabantu abakholwayo ngibatshela iqiniso bona bese babheka umfundisi wakhe bakuthini asihlole imibhalo uJesu hlolani imibhalo ngokuba lithi inyoni yokuphila ophakade iyona efakaza ngami uthi kepha ngeke nize ukuba uNkulunkulu akekho kumina kapho mase qhamuka umuntu ezidumisa yena uthi ke mina angizidumisa ukuthi angifuni udumo lomuntu uyedwa nomdumisayo uNkulunkulu lo ophila kumina. So uthi uJesu kubafundi bakhe kwincwadi yaLuka bazalwane yokufukuzisa uNkulunkulu lapho ongenzeka ukuthi ngibe ngifukuzisa uLuka 21:15 uLuka 21:15 uthi ke ngokuba mina ngiyakunika umlomo nokuhlakanipha ngiyakunika umlomo nokuhlakanipha abangemelane nakho abangeke bakwazi ukumelana nabo bakuphike bese befuna ukuphika ngoba yini mzalwane la umenza ufuna ngomlomo mina lo ngitshela ngithi ke bathi uJesu nina kaMaria futhi uAnna uxolile yonke lezo zinto ngithi mina kuphi lokho eBhayibhelini akekho ngakuphendula ngoba yini bonke akukho abakwazi ukuthi mina ngizothi lithi iBhayibheli uNkulunkulu ungumoya and umoya simkhonza ngenhliziyo ethobekileyo ngomoya nangeqiniso ngoba umuntu ofuna uNkulunkulu uyeka izinto azithandayo yena adele ubumnandi bakhe enze uNkulunkulu azokwenza intando kaNkulunkulu umehluki lowo. So uma nibona lezithelo ngokuba lapha phambili lowo umvini wabo ukhipha nje isihlahla esisibolile somile amagatsha akhona yinokhishwa. So uma uwintsali azukuthi awukho kwintsali ngenxa yabo ukwintsali ngenxa yomusa owenzelwe uNkulunkulu okubekezelele ngesikhathi lapha eCape Town iphila ngilala namantombazane ahlukahlukene sephuziwe utshwala kumnandi ngaphandle kwesivikelo usathane bekufanele ngithole igciwane somewhere somehow noma isifo nje siqhamuka ngesifo socansi bekumele ngisithole. Kepha ngizibuze sinde kanjani wabaningi namhlanje balanda bathi baye garage balanda amaphilisi ama-ARVs angihlekisi ngabo ngithi sifone mina ngisinde kanjani mina bengiya mzalwane kwi-high boxing. So unyaka nonyaka ukuze wena uqualify ukuthi uthole i-license noma uyi-renew i-license yakho yokuboxa fanele uhambe uyochecka igazi ukuba besifo okwazi. So njalo unyaka nonyaka hambe uyokwenzela i-check up akiyi bazalwane clinic bathi Christian Bernard lapha eCape Town bani Medicare hospital hambe uyochecka khona igazi khiphe 900 dodze la igazi hanjiswe lab kuthiwa awuna shukela awuna BP yonke into yakho i-right awuna lutho right. So nginganani ngaleso sikhathi ngoba yini bengisajwayele ukuthi ngihlale boxing but bese ngibuyisa manje umqondo ukuthi uNkulunkulu wangivikela mina sikhohla kahle ngabe mina nami kuthiwa ngowamaphaphasi mhlawumbe nami ngenxa yempilo bengiphila ebimnandi enyameni kepha ibulimaza umphefumulo wabo ngoba akholwe yedwa umuntu obengithanda kubona sonke lesibanjwe umoya wakhe kulesibaya esikusonwe kwisibaya senkanuko yapha uNkulunkulu wangivikela engakuvikela kuphela aphinde futhi asongigcwalisa ngobuhle bakhe ngokuba khona abazalwane abakutshela ukuthi hayi mina ngineminyaka u50 mina kepha izwi loNkulunkulu alikho hayi ngoba nakho ukuthi mhlawumbe mumbi kwena mumbi uNkulunkulu ukuba unenkani wasomkhombisa cha uNkulunkulu uthi kanje siyaqala thina ukwamukelwa kanje. Ngiyacabanga mhlawumbe bengeke kwenye inkonzo bakuzothi mhlawumbe ngizofuna ukuthatha ibandla noma ngifuna isikhundla angifune isikhundla angifune ibandla into engithi unye ukuthi hamba kanjani ukuthi usikhona ngenza lo msebenzi lo. So nami manje ngifuna ukuba kwintsali akusho futhi kuzoba lula
ngathi ke ilanga ngilele kwangathi liyaduma engathi umnyango uyavala bazalwane kepha lemva lokhona kuyakhanya lemva lokhona bazalwane ngangena ngokuhlangothi kanje lase lithi izwi lakho lokuza kwakho kuzoba nzima la unzima bazalwane kuyaJesu ngiyafuna ukukhohlisa ngingalingeni isikhohlisi futhi nami njengoba kuthiwa indlela incane ngokuqala futhi bazalwane uzoqhubeka uma izwi kaNkulunkulu lingekho kwena futhi ingaphelele kwena ezoba senkingeni uzokuba negugu lokuthi njengoba ethi lapho bayethi izwi likhaya lami asikwazi ukuba ikhaya lakho vele sisuka khona ngoba sekhiwe womoya kithi kepha ngeke kusaba ikhaya lakho uma wena usonakala endleleni yakho uNkulunkulu bese ehlola phela lithiwa uNkulunkulu uzowahlola ngomsebenzi yakhe njengoba esho umfundi wami ungasebeke inhliziyo zethu la nobala ngafisa ukuthi ahlekise umuntu yakhe ukuthi ingcono kepha uthola ukuthi yefana so ingakho kuthiwa njalo zihlambulule ngaphandle nje lokumemezela kwabanye abantu wena uNkulunkulu uyazi ukuthi uNkulunkulu ufuna wena khanga kuyena uNkulunkulu ngicabangile lokho uNkulunkulu sekukhulume kanje uNkulunkulu ngibone lento le kunezinto esizibonayo ezivusa ngisho umculo bazalwane uvuka ingoma oyidlala emjolweni ibe iqhamuka esikhaleni noma idlala ekhanda lakho lapha emuva ubandakile uthi lo sokuphimsela ngomlomo iculo ingoma yasezweni so wonile ukuba sowukhumbula usathana usekukhumbuzile ukuthi wena uphuma wena so izinto zonke lesiziphendukelayo le ukuthi uNkulunkulu asilungise bazalwane awunginikeke le ncwadi le yaBright usakhumbula incwadi kaSeroma isahluko 11 verse 5 kepha kukhona nalesi sikhathi samanje insali ngokukhetha komusa kepha uma kuya ngomusa akusayi ngemisebenzi akusasebenzi umnikelo wakho ukuthi unikela ngakanani akusebenzi manje uma manje izwi lelo ngoba ikholwa kuvela ngani ngezwi and manje abaprofeti bafike bakhuluma indaba yezwi uvele somkhona umthetho wemisebenzi yokuhlaba nayikhathi lado beyenza kepha abapostoli ngenxa kaJesu uJesu uthi ngizogcwalisa umthetho okusho ukuthi le gazi lekana alanele ngokuba akusuke inhliziyo zethu sangcina ini umthetho yabona kuyakhuluma ukuthi hambe ungena emsebenzini come so big ufike late so gcina ini umthetho ukuthi wena uklokhile ufike emsebenzini uyafika lapha uyadonja uyacomplaina ufika umoya ukuthi akushaya strike kepha lowo okuthiwa nami umsebenzi ke sigade hamba ufunde ekhaya inqubomgomo yazi inqubomgomo uyafika emsebenzini uyazi ngena ngo8 ufika emsebenzini ngo8 noma ngo7 yayizolonto le akaklokha ndawo umsebenzi wakhe uyasubmita ngesikhathi uyazinikela kwi-break uyasho ukuthi i-break yami zokuthi isikhathi sokuthi ngiyaqeda futhi ngumsebenzi ngibuye emsebenzini yini lento ingiyena lowo clockhayo uyabona ukuthi ugadwe yini umshini lo uyawuclock kepha lowo nomthetho ophila kena ngaphakathi ugadwe yinto ephila kena ngaphakathi uyayazi uyaphila kanjalo ke lo mthetho loya ugade abantu ukuthi ningaphezulu kepha lokho kuJesu ukuthi ke manje inhliziyo yakho kumele yazi mina enza lokho engikushoyo ukuze upheleliswe so umusa ke mawuphile mawufike kwena ufika nje nakho konke okumele ukwazi ngoba ngathi isikhathi kangasebenza abasezulwini ekuJesu ukuthi yena uvela khona futhi uphinda khona abafuna yena abalandele bahambe ngale mfundiso abanika yona baningi kepha uma kuya ngomusa akusayi ngemisebenzi akusahambi ngemisebenzi uma kungenjalo umusa awuseyiwo umusa yakithi ke lento yomusa bazalwane ngalesi sikhathi ngifuna futhi lento le ngabhala phansi incwadi mhlawumbe nayazi incwadi yabaHebrews ahluko 10 verse 26 ithi uma sona sesazi akusekho ndlela yokuthi sizithethelele so lento le isho ukuthi mesihamba iqhubeke ithi lowo owayonile phela umthetho kabani kaMose ubebulawa emlomeni ofakazi ababili noma bathathu so lowo osegcoba ini umusa ukuba umusa uma wenze iphutha uthi kuyena lokusheshsha phonithi kufanele ushaya ashiwe mina lo Bright leyo uthi umbhalo kwencwadi
lelo luzala esambulo uthi shisakela uphenduke. Ngiyakubona uyangithanda, ngiyakubona uyangifuna. Ngapha khona izinto ezithize engazithandi ngapha. Shisakela wenze njani? Afuna silwane, ngifuna wena wenze njani? Inkonzo le yokuphenduka seyahlotshiswa ngezinto eziningi. Le nto eseBhayibhelini iyona le kumele siyithathe sinike abantu ngokwesambulo sikaJesu. Singazami ukuhlobisa. Singazami ukuba osomahlaya khona abantu bezobona ukuthi ngempela bayakulandela. Enza umsebenzi. Indaba zasemlindelweni nabazalwane ngifuna ukukhohlisa ngiziphakamisi. Kepha abazalwane abaningi abafuna ukufakaza emlindelweni. Kuba kancane uthola abazalwane abazofakaza ngoJesu ngamandla akhe wabona. Ukancane uthola abantu abazosukuma bafundise ngoJesu bezwe. Isikhathi esiningi abantu bayafabula. Baba ngomsindo. So lonto leyo ngeke ngikwazi ukuhlalela ngoba uma iqiniso selifakiwe kuwena. Ngafika ngisukume ngifakaza. Lapho maqaqamba manje umuntu yazi ngaphinde ngisukume futhi ngifuna ukuthi ngicorrect leyanto leya. Ngoba yimanje lento siyangishisa. So ingakho nginamenza ukukhuluma into angisho umyalezo. Ngihambe ngoba futhi angenzele ukuthi abantu bangibone ukuthi ukhona indawo lomfana lo. Hey ukhulume kamnandi umfana qhawula la. Ngenzela ukuthi ngenzele ngishiye umyalezo ngihambe. Ngoba yini bese uzama ukuthi abantu bakunake usufuna udumo. Uzofuna udumo. So Bright njengoba sikhuluma lencwadi ke okusebona soyivala manje ufuna sivala. Asawuqeke incwadi yathi uHane sehloko 3 Bright kunento ekumele iyisho. Verse 7. Kunjani pho? Kunjani pho? Lokho uIsrayeli akufunayo akakufumananga. Kepha lokho akufunayo akakufumananga kepha abakhethiweyo. Abanjani? Abakhethiweyo. Bakufumana. uNkulunkulu wabakhetha njengoba nje ukhuluma udadewethu la uthi bajikeleza indlela ababengayihamba izinsukwini. Kuba kumele ekhambe abanjani? Abakhethiweyo. So labantu abangaka abasalayo iminyaka ewu40 kuthiwa hambane lapha jikana lapha lapha jikana lapha cela ukudlula nabebengadlulisi ihambe lofune indlela. Bahamba ngizwi kuyahluka kuthiwa zonke iziqhwaga zasala hlala. Kwahamba ababekhethiweyo kanjalo lento le ikhuluma eBhayibhelini ukuthi iBhayibheli liwulimi leyo ongayikhuluma kubantu njengoba ngikhuluma oyikhuluma ngokucabanga kwakho ikhuluma ngalendlela ecabanga ngayo. But ngomoya lisho izinto eziningi ezifakazelanayo ezijulile ezifuna wena ube kumoya. Ngeke ushumayele lento engishumayelayo kumuntu ongakholwa. Ngoba akayazi lento engikhuluma ngayo. Le ndaba yaseGibhithe yamdukela ekhanda akayazi. Kanti kungcono ukukhuluma nomuntu oseke wayifunda le ncwadi le bese umambulele. Umuntu ongazile ukuthi uyafundiswa. Njengoba lengane isingazile ukuthi uyifake ibela kithi. Ifika nemhlabeni uyathundisa shushu. Ngelinye ilanga usezibona sewuJesu usenkulunkulu sekhuluma izinto eziphakeme. Akho ukuthi wazana. Wafika ngazile lutho lemhlabeni. So lento le njengoba sikhuluma ngendawo ukuthi abakhethiweyo mzalwane uma uthole izwi loNkulunkulu njengoba efuna uthole ukhethiwe. Ukwena nomusa uyafuna yini ukuthatha noma cha. Lezo lento le wazala yabo abakhethiweyo bakufumana. Abanye benziwa baba lukhuni. Njengalokho kulotshiwe ukuthi uNkulunkulu wabanika umoya wokuthomba. Wabanika ini? Umoya wokuthomba. Asesifike siqondise kunana. Ngabe uNkulunkulu unika ngababombi umoya wokuthomba. Akuthanda ukuthi ugubhe yini uNkulunkulu. Ngathi inkani ebane ezokuthi uNkulunkulu akunikele lo moya. Wena ukuthi wena unenkani njengofaka ukuthi ufaka uthi ke lo mfulo wakho. Utshela abantu uMoses ukuthi umfula wakhe lo. uNkulunkulu njalo ngwena obukhosi usekhomba zonke izinto. Yabo lapha ekhaya ngikuke. Umkhulu angithi umkhulu uzwakhe lo. So noma ngabe uthunda khawone yakhe. Ngoba isedeke lakhe. Noma ngifuna upelepele lapha enkati. Manje ufuna upelepele ngenkani, upelepele kufanele ngabe uyawudla ngoba uyagula inkinga. Manje bese kakhulu. Oh, baba! Ngoba yini usendaweni yakhe. Unelungelo lokusho njalo. So no Pharaoh uNkulunkulu uthi ngamphakamisa
ukuze ngibonise uthi ngamyekela umnikile amandla umthabe inkosi kuyaphepha useni kwakhe waze weqa umuntu ukuthi aqonde ukuthi mina fanele ngibe kuphi ngenkosi ubani engimele ngithathe kuyena indlela yokubusa abantu bakhe wayeseqala egolosi haleluya wayesenkulunkulu ke ekhombisa amandla akhe ngakho konke ayikwenza ngifuna le understand uNkulunkulu ukunika isipho noma ngabe kunesikhundla emsebenzini uNkulunkulu ngaphandle kuma isikhundla sakho uthathe umuthi wawumfaka noma wachoshisa umuntu ukuze kube wena kuso sikhundla wena leso sikhundla usinikeze ubaba wakho usathana ungagiya ngokuthi uNkulunkulu uyisela umbulali futhi so uNkulunkulu wena ubekuphi isipho ungathi ukhala uNkulunkulu awufuni ukhala kepha uthi la ngazelela izipho zami zoprofeta okusho ukuthi uma khona umuntu owenza kahle ungafuni ufana naye funa ukuthi usebenze njengaye lezo nto leyo ayubona ayukhala okay bright ke kubeka bese sikole incwadi leyo uJohane njengalokho kulotshiwe ukuthi uNkulunkulu wabanika umoya obuthongo amehlo okungaboni nezindlebe zokungezwa kuze kube lusuku lwanamuhla kuze kube namhlanje bazalwane basikhuluma sabe sifakaza ngoJesu abantu abakuzwa uJesu nodabuzwa uJesu hayi bright ngeke uyibambe la ufuna ukuhambe kwa isikhathi engafuni sisishaya ufuna ukuthi uyahamba unike incwadi leyana kuzala Johane 3:18 okholwa yiyo akahlulelwa ongakholwa usahlulelwe lokhu engakholwanga egameni lendodana ezelwe yodwa kaNkulunkulu yebo ukwahlulela yilokhu ukuba ukukhanya kufikile ezweni ayo indaba bazalwane lebe ngithi ku-pressure wefundi noma kufinyelele kuyiyona ngqikithi yaleli ngikhuluma ukuthi la emhlabeni abantu bathanda bozothi hayi cha bright befuna umfundisi uzokushaya nje esoka nango ukuheka noma uqile ngathi ucela ukuthanda uqile ngoba bright unemoto senze ufuna umngane kaBright uzogibela imoto yakhe ibona into le ngoba uBright unokudla senze umngane wakhe lokho ngiphuma umuntu ayisho uhleka umuntu ayisho iyahlekisa akuhlekisa wena mngane wami yini lento le ayikho uze ngani ngobuqili so manje bese kufika ke umuntu uzokuthatha hayi usukenza lokho hamba usebenza musukuthi ubeyiqili musukuzincengela izinto efanele asuke ngoba yini manje ngathi uzophuca ngithi ngizophinde ngenze isibona futhi simnandi ke sezala emndenini uthi unkosana esebenza ayi imali yakunika mama akunike njani imali ifika kwena ufika 5000 uhlale nje kwena uyodwa ngathatha unkosikazi jabule akubona naye mama sengiyokwakha lapha noma kusakhona legcikeni phela manje abasabathatha le mali ade yinika wena akunike njengoba injalo ke mhlawumbe uzokunika kepha usezokunika mhlawumbe uthi nje uzokunika u1000 rand sephela lo muntu usezemshe nonkosikazi usenkosikazi yakhala bathi mama usenyuka ngengane lolo ndindwa le ufike la kwabo wazothatha indodana yami usedla ifa lamanje yini savuka lento yomuntu ukuthi manje umoya ngibulala esikhuluma ukuthi athokoze ngoba indodana yakhe izoba nomndeni futhi manje bazophila kamnandi ngoba phela isibongo ngeke sife kuyapha kuvuka ini umoya kanjalo nokutshela umuntu ukuthi mfundisi ngifuna ukuthi lento ihlala kwena kahle ngekosabu mfundisi usukhuluma amanga bazalwane uthi uNkulunkulu kanje ubani obamubi imina ngithi yena kuba buhlungu kuyena ngokuba uzocaba esikhungese ukuthi avume ukuthi athi bazalwane ngiphambukile ngiyaxolisa khona abazalwane bazobona ukuthi khona into ukuphendula ngoba uyena osibonile uyena phela baholele kuphi ekuphendukeni bese yena avuke inhliziyo ebuhlungu lo uzongena ibandla lami lo uyazi sisebenze kanzima kanjani ufuna manje abazalwane bahambe amen so uma lithi izwi ukukhanya lithi ukwahlulela yilokho ukuthi ukukhanya kufikile kuphi ezweni kepha abantu bathanda ubumnyama kunokukhanya ngokuba imisebenzi yabo ibibibi
nayo imisebenzi efezwa yizwi ukuthi thina abantu siyathanda ukutshelwa amanga. Mekufika iqiniso lokukhanya ayisiyalwa ukuba vele sithanda ukwenza izinto ezimbi ekubeni futhi sisibiza ngamakholwa bese akekho umuntu onenkani njengekholwa elingafuni ukuthi ke liphenduke. Akekho umuntu onenkani njengekholwa elikholelwa egameni lebandla. Akekho umuntu onenkani njengekholwa elikholelwa kwiziwasho. Labantu abathanda isikhundla. Ucabanga isikhundla into zonke nje ekhulunywa ngazo eBhayibhelini. Ufuna ngilahleke isikhundla sami lena. Ufuna ngilahle. Bomfundisi. Usuku umshado wesibili. Unkosikazi wakho uqala uyaphila. Lo angiyena unkosikazi wakho. Ungami la nendawo le yokufundisa abantu abezwa lezwi. Uma usuke washada, wena washiya unkosikazi wakho. Wadivorce. Ubothe divorce eBhayibhelini. Hayi Moses uthi uJesu. Amen. Hayi wathi nje usefuna wabantu abadle besithi uJesu bekusheshe waphapha ukuthi Moses ngophela bekwenzeka inkanuko yakho divorce. Amen. So nifundiswa abaqambimanga, nifundiswa izikhohlakali ezingafuni ukwenza intando kaNkulunkulu bese zigoloza ngokuthi ibandla labo. Ngokwemvelo yabantu. Kuba kuyimvelo vele yabantu. So lento engifuna ukuyigcizezela ukuthi ukukhanya kodwa kufikile naleshabeni ukukhanya kufikile. And ke uNkulunkulu uthi angishayela leqinisele manje ukuthi ingcosana izosindiswa. Amen. Asijabuliswa kuba abantu abaningi kepha manje bengafuni ukwenza into kaNkulunkulu. Noma kuthiwa abaningi bakhona mina kuze kusala abo-3 abo-4. Amen. Belo beqashe. Belo bedonsale. Okay bazalwane ke unomzalwane owenzakalile ose-Eastern Cape uDr. Thabana kithi. Sikhonza naye wasibona ka YouTube unelinye ibandla khonza kulona. So kusho ukuthi ke naye bekhonza ke. Isikhathi eside bazalwane thina besisake eCape Town. Sihlangana nabazalwane ke ku YouTube bese sisivula igroup ya WhatsApp ukuthi abazalwane abafuna ukuthi badle izwi noma banemibuzo noma bafuna ukukhuleka nathi bahlangana nathi ka WhatsApp ngoba bakude kakhulu asishumayeleli ukuthi sibe nabantu esuka nabeduze kepha lowo nalowo sifakazelwa izwi elithi ukuthi wesuke uthi kubazalwane umuntu wesifazane lo uMsamaria ngithi athi isikhathi siyeza elisona lapho abakhuleka kumoya nangeqiniso umuntu wesifazane uthi batho baba uNkulunkulu simkhonza kuphi entabeni nina amaJuda nisimkhonza kuphi eJerusalem. Kepha uNkulunkulu akasakhonzwa manje ngezindawo usekhonzwa ngenhliziyo yayizolona. So uma sishumayela leli vangeli umzalwane ezwe ayithinteka efunda uyasithinta bese emva kwalokho sixhumane ngaleyo ndlela nabafuna ukubhabhadiswa futhi kanjalo. So umzalwane lo naye waqhamuka kanjalo. Safundisa abazalwane ngoba sithini indaba zomshado nje umzalwane lo wathinteka ngoba khonto eyambuleka ke kepha useshadini unkosikazi wesibili. So lo nkosikazi wesibili usezele nalezingane. So manje usiyalizwa lezwi leli. Usethi manje usebuyele emuva ukuze umfundisi amshadise. Uthi le nto bengayiqondi kepha wayibona. Khona incwadi engizodlulisa ngayo bazalwane uNkulunkulu evumile. Sizoyibheka nje futhi ukuhamba kwesikhathi. So wamshadisa elazi iqiniso lomfundisi. Ngazi sizathu yini. So manje usethi mase simambulela ngembhalo uthi useyibona lento. Useqala phansi uzama ukuthi alungise lesimo lesi manje. Ufuna ukuphuma futhi kulomshado wesibili. So manje sikhona ukudonsisana kule bandla kulona ukuthi hayi ngalazi sakona. Uthi hayi bathi hayi into abayikhuluma yiyo kepha banomoya wenyoka. Uthi ke ha banomoya wenyoka. Mawuthi ngoba bakusho kuyibona ikuphike lapho kunomnyoka khona ukuthi abakwazi ukumphendula. Yabo. Waphuma ke groupini unkosikazi wakhe naye ngangithi yafona. Hayi unkosikazi wakhe walokho the ngiyabona wabhlocka. Waphuma egroupini futhi aphungele ubafu uphuma unkosikazi wakhe. Ngokuba bese echaza uthi kunezinto ezingenza futhi ingasathandi ukuba labo bakusolwa wena uthi yini onqathayo. Yabo ababizwi beliphambi kwabo futhi ngize ngichaze kepha uthi kusolwa mina. So uthi ke uphumile nje ubeke eceleni nakhona usazama indlela ukuthi
akhulume noNkulunkulu angazi ukuthi ngoba iqiniso uyalazi and futhi ukuthi uyahlanganyela nalabantu labo. Kepha iBhayibheli lithi-ke masingaboshele ejokweni linye nabangakholwayo ngokuba ukukhanya nobumnyama akuhlangani akudabudlelwane futhi. Enza ukuchaza bazalwane ukuthi ivangeli alikho lula. Uma uke waba sesimweni sokuba semkhathweni usufuna ukuphila impilo kaJesu mhlawumbe sokuke washada kabili. Yabo le ndaba okuhlukanisa. Hayi ngoba lokho sifuna ukudivorce ayikho into ekuthiwa divorce. Ngoba lithi iBhayibheli uma umuntu welahla ukulahla phela udivorce understand lokho. Igama lithi divorce ukulahla. Yezwa lonto le. So uma ethi uma umuntu elahla umkakhe uyaphindisa. Uzothatha isinqumo lo muntu ukuthi aqhubeke phela ufuna umshado. Uyaphindisa nawe wesifazane uma elahla umkhwenyana wakhe uyaphindisa. So uma ukuthi naye umuntu wesilisa ufuna ukuthi unkosikazi useyisiphingi. Yezwa lonto ngakho ukuthi iBhayibheli-ke umbhede umshado uhloniphekile. Nombhede futhi ungangcolisiwe kepha iziphingi nezifebe uNkulunkulu uyazahlulela. So lezo zinto lezo ziveza ukuthi izwi loNkulunkulu ngamandla labafuna ukukhona. Lithi angaboshadi uma ngase ngishadile ngabe ngilimele. Ngoba manje ngabe ngiyacabanga ukuthi yazi-ke manje mina ngisekhumbula ukuthi nokuthi ngeke kusaphinde kwenzeke. So ubuka-ke manje sengikhishiwe-ke emanyaleni. Le nto bazalwane yokuphilela uJesu ungasakwazi ukujona, ungasakwazi ukuzibandakanyeka kuyona imikhuba le kade uyenza iminyaka. Abantu bathi hayibo awusindiswe hayibo kwanithi ndisinjalo ayingeke ukuboneke mina futhi yabona usathana ukuthi lapha usabhalile kusho abantu bayakholwa bathi bona ngeke baphile ukuthi bakahlala iminyaka ayi4 unyaka wesi4 umuntu wesifazane ngimazi ngikhululekile futhi ngoba angilangazeleli ukuthi ngibe sesimweni isikhathi ngoba ngeke ngithi umshado kahle hle yakulona ucansi injabulo yabantu abashadile. Umshado ukuzibophezela ukuthi uphila nomuntu ongeyena wena kepha libe into eyodwa ukuthi uzobheka lowo muntu kuphela empilweni yakho. Ngeke usajeqeze empilweni. Ngeke futhi usaloko ukucotha amathe ngobona izinto zabantu besifazane. Ngokuba kunaka kwenyama kungubutha kuNkulunkulu. Ngoba kunaka kwenyama kungubutha kuNkulunkulu. Ngokuba uthobele umthetho kaNkulunkulu. Yebo futhi kungenzeke. Amen bazalwane. iBhayibheli ke liyakhuluma uBright ukhuluma izinto ezifuna uNkulunkulu ezifuna uNkulunkulu. So bazalwane siyabonga uNkulunkulu ngaleli thuba esinalo. Lokuhlanganyela nani kakhulu kuyangijabulisa. Bazalwane ngingenza ngibone amandla kaNkulunkulu. Ukuthi nje uNkulunkulu uyasebenza uyaphila. Kuningi nje engaboneleka kona, kunye ngakubona kudala kepha uNkulunkulu uyakuveza kancane kancane. Kunzima bazalwane ukubona izinto zikaNkulunkulu noma sezenze kwesikhathi ungaziboni. Bese kube nento ethi enyameni mhlawumbe ubizelwanga namhlamba kuyona kanti uNkulunkulu ufuna ukukukhumbuza ukuthi wathi into kusathane lokho kufaka ingqondo yokuthi izinto kufanele zenzeke ngendlela wena obuka ngayo. Kanti izinto zikaNkulunkulu zihamba ngamandla akhe. So uthi uma utshala ungathi unganabo ukuthi kuzomila yini kanjani. Uthi uPetru-ke sebekuzwa bahlala enhlizweni base bethi uPetru nabanye abapostoli madoda bazalwane siyakwenza njani na? Wayesethi uPetru phendukani yiloyo naloyo abhaphathizwe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Kodwa lokwamukisa isiphiwo sikaMoya oNgcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Nesabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Afakaza ngamanye amazwi amaningi ngoba yala wathini. Sisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Njengoba iBhayibheli asiphendukeni yona nkonzo lesinikiwe. Phendukani libhabhatiswe egameni likaJesu Kristu ukuze kuthethelelwe izono. Isiphiwo sikaMoya oNgcwele ungasinikwa futhi ungakubhabhatiswa, kepha kumele ubhabhatiswe ungasinika usibhabhatisiwe ngenxa yokuthi ukholiwe kukabili ngoba yini kwenzeka ngendlela uNkulunkulu afuna ngayo. Kepha kulabo ababebuza nabo bebuza ngoba babengawamukeli uMoya oNgcwele. Ingakho ethi-ke khona nekwamukelisa isiphiwo sikaMoya oNgcwele. Into enjathi ngisho kanje ngokuba uPetru uyathunyelwa endlini kaKhoneliya ngithi endlini kaKhoneliya kusobe ngakholwa kepha babili kusobe ngakosindiswa kepha bemazi uNkulunkulu futhi bemthanda. Bese shumayela uPetru bese behlela yini uMoya oNgcwele. Bese ethi-ke ubani ongavimba namanzi ukuthi labantu babhabhadiswe. So abanye-ke bathiwa
baqale basindiswe bese behlelwa umoya oyingcwele. Izolo ingakho uPetro ethi-ke khona kwamukiswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. So yilowo nalowo noma ikuphi lapho khona ufuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu. Wasithinta imininingwane oyibonayo noma uyizwile, uNkulunkulu evumile uyakenza indlela sifinyelele kwena. Ungene emanzini njengokusho kwembhalo. Siyabonga uNkulunkulu osithandileyo ngendodana yakhe yona yodwa uJesu Kristu ukuba sisindiswe. Lesiphiwo sikamusa kaNkulunkulu singasithathi kancane, kepha sikubone kuyigugu ukusindiswa nokuhamba ngokwembhalo. uJesu Kristu uyinkosi. Cela usibhalele ngoNkulunkulu yakho umfundisi. Lihle baba linamandla liphilile igama lakho. Yesu siyabonga nakalokhu lomzuzu. Kukho konke osenzele kona. Sibongile baba sigcine njalo thina abantwana bakho bephila othandweni lakho bephila ekholweni. Egameni likaJesu siyabonga. Naye Kristu inkosi. Amen. Amen. Bambisisa lokho na